Mandla. Ngiyanibingelela nabendlovu enamandla. Ngokukhethelekile ngibingelele ubaba ingqwele yethu eSouth Africa yonke. Ikahle kahle ngingathi izwekazi. Izwekazi Africa. Hey bafowethu. uNkulunkulu usiphila amandla. Usiphile isabelo sethu. Wathi noma ngabe kuthiwa bafowethu nina senizimbeke kangakanani kodwa mina ngizonivusela umuntu. Kuyobe sekusala kuwe. Nina bendlovu enamandla. Ncabalala. Ngiyakubingelela. Banginika amandla kathiwa hamba olanda ubaba kube wena ongena naye. Iphuthe engilenzile ngiyasaba Nkosi yami. Hey baba ngiyakuhlonipha bekumele ngihlale eduze kwakho. Ngifile ngabaleka. Nina bendlovu enamandla. Amandla enginikezwe wona kulolu suku lanamhlanje ukuthi ngizonazisa ukuthi njengoba sila sizeleni. Nina bendlovu enamandla sizokhumbula sonke ukuthi endulo obabamkhulu babekhona bephila iminyaka futhi emide esikhathini sokuphila kwabo. Bephila ngezimbiwa, bephila ngezilwane, ezolimo nje bekuyinto zethu lana ezwenikazi lethu iAfrika. Kusho ukuthi ke ngalesi sikhathi abamhlophe emazweni asentshonalanga ebuka ngama microscope, thina sazi ngama microscope akwazi ukubona into le thina lapho singaboni khona. Bathumela izinhloli kathiwa hambani niyobona lapha ya kulela lizwekazi ukuthi sitholani. Nabendlovu enamandla. Amandla. Ngiyaxolisa ngizoyiyeka le phone ngeke ngiyicoshe futhi nale key ngizosibeka. Ngiyabonga dokotela. Kusho ukuthi bathi ngoba bezifika izinhloli lapha it was 1652. 1652 mabefika lapha babona isimanga belungu. Labo nelizwe nobaba ezwenikazi akunazibhedlela. Awuna imoto, awuna statulo, asina mpahla, kodwa siyaphila. More than 100 years siyaphila. Kamnandi futhi. Uyayibona? Asebebuka uthi imfihlo yalabantu. Bayithola ukuthi ayinansi impande. Isempandeni namaqolo. Imfihlo yalabantu iseyilwaneni. Lezi ilwane lezi asebasithatha basifaka endaweni eyodwa kathiwa benza ibhizinisi ngazo ukuzibona imali. Thina sasiphila nazo sasingenankinga futhi. Kwakumnandi futhi. Maka watholakala isibulalo uyaboshwa. Boshwa isandla nenyawo. Wavusa uNkulunkulu. Wavusa ubaba uNcamalala wathi it can't be. What it can't be. Lokho ngeke kuze kwenzeke. Ngeke kuze kwenzeke. Watshala lento engqondweni nasenhlizweni. Iphupho lababa ukuphumelelisa umuntu omnyama. Mangabe engena eunion building ewathi ngifuna ukuthi umuntu omnyama aphumelele. Sikubonile sonke lokho. Sikubonile babephethe. Kodwa manje babona ukuthi hayi man. It can't be. Umuntu omnyama wayengadalelwe lento. Umuntu omnyama wayidalela ukuhlupheka. Wayidalela ukucela. Wayidalela ukuthi ke na umuntu okumele asetshenzwe umlungu yena asebenze umlungu. Bathi wakani manje sebebaningi amawona manje. Sebeze beqhatha ngisho nababakithi abamhlophe. Kathiwa akahambe lo akaphume ngoba uyothi aphuma baningi abantu abamnyama bobe bamamillionaire amabillionaire. Ngizomkhumbuza nje niyakhumbula ukuthi nanifihleliwe nina ukuthi eJohannesburg Stock Exchange kwenzakalani. Ubani onivezela iqiniso? Ubaba. Wathi thengisa. Wathi thengisa. Nize nikhukhumeza. Athi umuntu ngiinvestile mina nginvest 200,000. Uzophuma uno 10%. Wathi ubaba hayi badlala ngawe lapha. Hambe investela wena ungainvest emabank. Khumbulani into eyodwa nina bendlovu enamandla. Khumbulani ukuthi balela ngakhi awusomabhizinisi abamnyama ngalesa sikhathi. Kodwa kathiwa
COVID-19 siyeletha iCovid-19 sizomnika bonobani la ngesitabakhomba nesitabasho ngamagama kodwa kathiwa sizobanika amandla sifuna ukuthi ke bonke labantu laba abasebenze baba namandla ngesikhathi sikababa uCuzuma sithi bongakuphele ngabo sasinamabhizinisi bafowethu other of us babeona ama-truck kodwa namhlanje bafika kumina esigodlweni athi mkhulu ngesikhathi singanqamalala nganginama-truck awu-10 namhlanje ngidrivele indiya. Does it make sense? Kwaba mabomu kwathiwa akusuyena nombani ozothola ithende enkampanini umnotho ubuyele eStellenbosch. Uyayibona bangakhi kunina ababebona amabhizinisi ngesikhathi sikababa bangakhi baningi afa phela ngobani kwaqindwa amandla umuntu omnyama. Ngithi ke namhlanje amandla abanikeza ubaba futhi ayasenzele manje ngobalalo senzele msholozi okukhulu baba senzele kodwa siyabonga makwande osiyami mkhulu ngicela ukuthetha indawo kodwa ngifuna ukuthi nazi namhlanje ukuthi nizokhunjuzwa ngokunina ngoba seningama-fake manje mama umuntu omnyama makakukhasha wena wathi ngisebenzele uzombiza ngomlungu wami umlungu wami ngoba yini sakiwe lento kuwena kathiwa umuntu osetshenzwayo umlungu not wena umnyama usetshenzwa. This thing must come to end ukuthi akube khona umuntu omnyama obiza umuntu omnyama ngomlungu. Abekho ngcono kunathi, niyakhumbula abekho ngcono kunathi. Like it or not sabantu basifika siphila siyilento esiyiyona siwona ama-fake kodwa bona basikhanda ama-fake siwona ama-fake ninkezana ubaba amandla nosekhaya tshela nomunye ohola oshiya ingane yakhe ekhaya afika itshethe ngibovotela uMK wena athathe incwadi etshathe ebhekene ngathi buka phela buka uyabona nomunye atshela omunye uthi baba sifuna ukuthatha nge-230 majority asisisoli futhi asipolisi bye. Asimshaleni izandla enkulu ubaba uZikode.